Sanibonani Ganzamadlozi. Ngiyathemba nikhona niyaphila, siyaphila nathi. Ganzomsamo. Namhlanje ngizokhuluma ngenye i-topic okuyiyona abantu kade bayilindele. Becela libele bedinga ukwazi ngayo kabanzi. Namhlanje-ke Ganzethongo ngizobalula enye into ebalulekile abantu ebanika inkinga, of which nathi nayo nami nginika inkinga. Namhlanje ngizokhuluma ngokudikiza komzimba, but ekudikizeni komzimba ngizokhetha lezo ngxenye zomzimba okuyini na, okudikiza kwezinqa namathanga. Obviously lento iyasihlupha kakhulu and iningi labantu iyabahlupha lento. Nakumina into ebingihlupha kakhulu nami, kodwa bengiyinto engingayinaki nje. Nganzamathongo, ukudikizela-ke ileyo ngxenye yomzimba engiyibalulile okuyizinqa namathanga, bese kuba ila eqolo ngemumva, kodwa wehle engathi yala kwifika phansi impela lapho. Nalapho ngiyabala iqolo ngenzansi ngasekhalweni, kube amathanga nezinqa, kudikize leyo ndawo leyo. Lokudikiza Ganzethongo, ukhumbule ukuthi ukudikiza komzimba ngendlela ezihlukene kusho izinto ezihlukene. And ngaleso sikhathi leso uma kudikiza, abadala basuke bezixhumanisa nathi, besivezela. Ngenza umzekelo, uma udikizela yihlo lakwa-left ngaphansi, umkhulu ubalulile kula mavidiyo ukuthi kusuke kuzokhalwa lapho, kusuke kukhona into ezokukhalisa eqhamuka ngakuphi, ngakomalume bakho on your maternal side. Niyayizwa nindaba? Ingakho phela uzibona usukhala mase siqhubeka isikhathi. Bayakwazi ukukwenza usukhalile, bayiveze into isiyenzekile, bayakwazi ukwenza lokho, but baye basitshele before into yenzeke. So njengoba kusuke kudikiza lo mzimba, umzimba usukhuluma nathi ukuthi sizokwazi ukuthi sibone ukuthi yini le esuke sibhekene nayo, noma yini leyo nkinga esuke lapho phambi kwakho. Baziveze ngomzimba nje abantu abadala, ingoba basemzimbeni wethu, kanti futhi basegazini lethu. Angingabaleki kakhulu le topic. Uma udikiza izinqa namathanga, kusuke Nkosi yami sekuwumndawe. Ngiyazi beningalindele. Kusuke kuwumndawe loyo. Uma ukhumbula kaMandawe, wachaze kakhulu kulamanye amaklasi ungathi uyalandela. Yebo, ngumuntu ojulile nginomndawo, ngisazoyichaza yakhona. Phela thina sinama-spirit amaningi ayi-nature esingakazi sithi siyowalanda. Akhona nje aphila ngaphansi kuthina, kuphela siyawalungisela nje, siyiqhubekele nempilo. Futhi singabi nankinga. Amanda ngathi mina isizwe sabantu abaqhamuka kula mazwe angaphandle. Ngachaza nje uma ningabuyela emuva nilalele. And okubuhlungu kakhulu, amandawe ayidlozi, ukhumbula ukuthi hathi idlozi elikhulu elilwayo lelo, but bayidlozi langaphandle. Amandawe are the foreign spirit, akuwona amadlozi asizalayo angaphandle. Niyangizwa? Igroup yabantu yangaphandle abesuka kula amazwe lawaya. Kodwa ibona sebesitshela ukuthi baxhumana kanjani nawe, babe yi-blood kuwena, babe igazi lakho. Uma ulandela-ke amavidiyo uzokwazi into engikhuluma ngayo. Uma ukuthi uvele unomusha ubuka le klasi, refer nakulamanye amaklasi. Ganzethongo, uma ngithi idlozi lokuhamba kulona lasekhaya, umndawo uma ufika kuwena uziveza njengomuntu ongayena wasekhaya, ngoba vele kusuke ngayena umuntu wasekhaya, kusuke kuyidlozi langaphandle. Mase bedikiza ngendlela exaka ukwenza, sudikizela izinqa namathanga, kusuke sekufika lawo mandawo lawo asekhaya. Uyangizwa? Lowo mandawo lawo asuke engahlanganisiwe nawe. Uma ngithi awahlanganisiwe nawe, kusho ukuthi khona izinto engazenziwa kuwena zomndawo.
Kanti umndawo uyakwazi ukuthi futhi noma usuzenzile izinto zabo lezi asuke bezidinga, uphinde futhi umndawo ukudikizise, kodwa uma usuqhubeka ukudikizisa usuke usukhombisa ukuthi khona abanye engihamba nabo abadinga ubalungiselwa, noma usukuthi ngicela ukukhuluma nawe, uyangizwa yini? Uma usubalungiselile amandawo sebese ecela ukukhuluma nawe, then umndawo uyakukhombisa ukuthi uzoxhumana kanjani nabo ngesimo somsamo, ngoba phela umndawo uwumsamo ohamba kuwena noma ohamba kini noma ohamba kuwe, ngesimo sokuthi umndawo phela nawo uwumsamo wasekhaya kodwa uyidlozi langaphandle. Sekumele ukuthi ubenzele-ke umsebenzi wabo okuwumcinjana nje ukuthi uxhumane nabo, ngoba umndawo ukhumbule ukuthi uyidlozi elivele lingamele yonke into. Indawo isikhathi esiningi uba khona kuwo wonke la madlozi lawa. Manje umndawo-ke yingakho phela umuntu azathi mkhulu, ngibone umuntu engithinta ama-private part, kusuke kuwumndawo loyo, uyangizwa? Omunye mkhulu ngibone bengicabuza, umndawo loyo, uyangizwa? Uyakhweleza kakhulu umndawo, uyangizwa? So umndawo usukudizisa lapho usuke usukhombisa ukuthi cha sikhona, sidinga u-1 no-2 no-3, kuwukuthi phela abakwazi ukuthi bakhulume beveze yonke into. Yingakho umkhulu bethe onobhala amaphupho eniwalandele, uma ungalandela amaphupho akho azokutshela ukuthi uvele wena umuntu onomndawo ongalungisiwe. Manje vele umndawo lo uma usudizisa usufuna ukukhuluma nawe, usufuna ukuthi uxhumane nawe, usufuna ukuthi uhlangane nawe nangesimo sey'mpande ngayo yonke le micimbi efuna iyenze phakathi kwekhaya, ngiyangizwa? Lapho umndawo engikhuluma ngawo, ngikhuluma ngomndawo lo oparolwayo, ngikhulume ngalo mndawo lo wasemanzini ongabharolwa, ngoba hhayi wonke umndawo uyaparolwa, khona oparolwayo khona ongaparolwa. Manje wena le mndawo iphethe yonke la emzimbeni wakho. Manje mase ifika ngokudikizisa izinqa namathangi, iyona kuphela umndawo, awukho omunye umoya. Umndawo kuphela othinta lezi ndawo lezi ama-private part, ngiyangizwa? Ngoba akuwona owasekhaya, akuwona owasekhaya. Kanti uma usuhlangene nawo usuwazi ukuthi le ngane ime kanje, ngeke basakuhlupha ngalokho, uyangizwa? Umndawo uyidlozi enesikhwele kakhulu, bafuna your full attention, ngiyangizwa? Uma usuhlangane nabo basakuhluphi ngaleyo ndlela leyo, bakuhlupha kancane ngosuke befuna ukuthi bakudlulisele umlayezo, baqhubeke bahambe nawe uqhubeke uhambe. Kubalulekile-ke ngane zethu ukuthi le information uyazi. Angisho ukuthi yenze njani, but ukungcono ukwazi, uzokwazi uma wazi at least ukwazi ngeke kwenze ukuthi udibhike, ngoba phela uma ungazi uyadibhika. My people get destroyed because of lack of knowledge, but once you know uzokwazi ukuthi yini ufuna uyenze, yini ofuna ungayenzi. Kubalulekile lokho. Ngane zamathongo, namhla lo topic ngithe angiyithinteke, khona umuntu azozazi yena ukuthi okay, ngime kanjani. Uma sexakile ukwenza, sekudikize ngazi ukuthi impela hhayi sekuxaka ukwenza, awusazi ngisho ukwenzani, yazi ukuthi sekufike labo kuzomele ukuthi ubayehlise kulaka manje, ukhulume nabo la ufuna ukukhanyisa amakhandlela amandawo, uzokwazi ukuthi ukhulumane nawo, ubachazele, ubacele ukuthi abakhulule noma ucele ukuthi bahlale kahle kuwena, but ngeke kuhlehle noma ngeke kujike ukuthi umndawo ufuna ukugcina ulungiselile. Isikhathi esiningi lo mndawo la uyahlukumeza, ngoba ushaya la ekhalweni kakhulu, njengoba ngisho ukuthi ukudikiza ikhalo, kube buhlungu ukhalo noma iqolo, but ngenzansi laphaya, uyangizwa? Kufanele-ke manje ukuthi ugcine ulungisile uma kusefika isikhathi, ungatatazeli, ungaxhamazeli, but umndawo uyalimaza nkosi yami, ngoba nje ubuthinte lama-private part, uyawalimaza nalama-private part ukuthi angasebenzi kahle. Kusewumndawo loyo neminye imoya, but umndawo usuhleli lapho, bangakhohlisa. Angisho ukuthi ngazi konke, lokho engikwazi ngizokufaka la, ukuthi ubani uthini, it doesn't matter. Uma kuhambelana nawe nemfundiso yasekhaya, that's okay. Yeah, so ngiyabonga kakhulu ngane zethongo. Angeke ngibheke amanye amaklasi ukuthi sizoxhumana kanjani nani ngawo. Ngiyacela ukuthi ngane zethongo nisubscribe kuleli klasi, ni-like and follow and share, nikwazi nokukhomenta, sikwazi ukuthi siphinde sixhumaneni. Uma unenkinga siyacela ushayele ekhaya emakhosini, uma ungasitholi usilinde, usi-WhatsApp, uma ungasitholi ulinde, uma ubona ukuthi asitholakali futhi uphinde ufone, unga-give up.
ngeke ngikufonele mina, ubani wethu ngafonela wena? Fona wena emakhosini soku-athenda. Ngiyabonga kakhulu Nkanzethongo, umkhulu uyanithanda ngothando luka-Love. Siyathokoza kakhulu, Ndlondlo enkulu.